Iyaqhubeka ingqungquthela yezomnotho emhlabeni i-World Economic Forum ebanjelwe eDavos eSwitzerland, lapho izithunywa zamazwe omhlaba zizobhunga kabanzi ngezinselelo zomnotho ezibhekene namazwe omhlaba. Ukuzwa kabanzi ngokuqhubekayo kule ngqungquthela sixhumana bukhoma nomhleli wezindaba zezomnotho eNewsroom Africa Channel 405 nekwethulela lezi ndaba uXolani Mbanjwa. Mbanjwa, siyakwamukela ezindabeni zethu. Ikuphi okuseqhulwini kule ngqungquthela oyithamele lapha eDavos? Thabile, ngiyabonga kakhulu ngokuthi sibe nani namhlanje lapha eDavos eSwitzerland. Uma ubheka ikhalenda lanoma yimuphi unyaka, le ngqungquthela ibaluleke ngendlela eyisimanga. Yingakho nje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uze lapha nethimba labaholi bezombusazwe, labaholi beGovernment of National Unity nabaholi abahlukene abaphuma kwezamabhizinisi. INingizimu Afrika kumele ukuthi ikhiphe nonyawo layo oluphambili, ikhombisa umhlaba wonke ukuthi ikulindele ukuba yamukele abantu nokutshalwa kwezimali okuvela kuwo wonke amazwe. Le ngqungquthela ibaluleke ngendlela eyisimanga ngoba bonke abantu bazodingida izingcindezi ezibheke hayi iNingizimu Afrika kuphela kodwa umhlaba wonke jikelele. Njengoba silapha nje nomengameli wezwe uCyril Ramaphosa uke wabika ngaphambi kokuthi ahambe aye ekhaya namhlanje kusihlwa ukuthi kubalulekile kakhulu ukuthi iNingizimu Afrika ibe lapha izokhombisa amazwe ngamazwe ukuthi iyakwazi ukumelana nezinkinga zayo, okufanelana ne-load shedding esingakabi nayo ukudlula izinsuku ezingama300. Kusematasatasa ke lapha, kusebhizi, kusekhona abantu abaningi abasahlangana, kusekuningi uzodingidwa, kodwa okuhamba phambili yilokho ukuthi izingcindezi ezihlukile nokuthi imali, isimo somnotho wamazwe ngamazwe asimile kahle, kanye nesimo esibhekene ukuntuleka kwemisebenzi. Kuningi okusazodingidwa lapha ngoba kubalulekile kakhulu.